uthi Elijah, I am the only one who's left. Sebabulele bonke abaprofeti uJezebel. Kusele mina ngedwa. Uthi kusho bani? Kino 7,000 engufihlile. Ongazange uguqe kubhala. Ningilalele bazalwane. Musana ukukhonza angathi wenzela uNkulunkulu ifavor. Lo sosihlalo kwakusasa singashintshana. Khona se tavern. Wena nje obuhleli la. Ngoba nawe wawuse tavern. Kwaba khona odlalayo. Wakhishwa kwafakwa wena. Akusona isikhathi manje sokukhonza uNkulunkulu angathi uyena oncenge wena. Ngithethnina partnerso uNkulunkulu akasincengile, uNkulunkulu uyasithanda. Thina simthandi, simncengile. Asikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe, yena uyakwazi ukuphila ngaphandle kwethu. Musana ukukhonza kangathi uNkulunkulu uyanidinga, akanidingi uyanithanda. No, phela wena uyi product yothando. Awuyona product ye service. Awakhelwanga ukuseva, wakhela ukuthandwa, nithandane. It's a love affair. uNkulunkulu mayidala umuntu wayidalela umuntu azofellowshipa naye. Wayingadala umuntu ozogqilazeka. Kodwa ingilosi they are a product of service. uNkulunkulu mayidala ingilosi nje usuke iyidalela ukuthi izokwenza muphi umsebenzi. Thina akasidalelanga ukwenza umsebenzi, usidalela ukuhlala nathi. Bangilalela uthi ngithini? Manje musanuke ukuncikiselela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyancengwa. Uthi mani ngifuna. Uyamuzwa uthini? So kukuwena ke decide uthi mani ngifuna. Ningifunisisa. Ningangifuni nje. Ningifunisisa. Ngazo zonke inhliziyo. Uthi niyangifumana. Provided uyangifunisisa. Ungangifuni hey bazalwane. Ungangifuni moku convenient. Yabona? Ungifune ngoba your day is free. Angenzi lutho lamhlanje. So let me read my Bible. Let me pray. Yabona casual. That's pride.